Wenzeni? Wenzeni? Wenzakalani lana? Wenzakalani lana wenzeni? Hamba usu-ready 30 minutes ago. Usagqoka amapijama wena. I'm not going to school. Usho kusenza esikoleni? Wenzeni? Hayibo, wenzeni? Awuvuka uhambe uyogeza wena. Angifuni ma, ngiyekele. Awufuni kuya esikoleni? Ngiyekekele kuphi? Cela ungiyekele ma, phuma la. Ngiphume wenzeni kwami? Uthi wena ngiphume kwami? Wenzeni kwami la? Lo mbhedo wami lona, leli kamera lami. Awuvuka wena uhambe uyogeza. Mana, ngiyekele. Ufuna ukulimala wenzeni? Mana. Phuma embhedeni. Awuphuma embhedeni. Wenzeni, phuma embhedeni. Mana. Phuma. Ma. Sengikwenzela umphako wakho wenzeni. Sibongile ukhuluma nale ngane. Please. Actually, Gizoy, I'd rather be at school than be in this ridiculous house. Wenzeni? Ngikhona kanjani? Mbekezelele medemo uzopha right. Anginasiqasa ukubekezela. Ngifuna ingane yami. Uwewe wayesweet elalela. Hayi lento le. Ngixolisa madam. Kodwa ke wazi kahle nje ukuthi ukwenza ugood ngokudesign. Yeah. Yakwazi lokho. Kodwa nje le ngizoyenza yona. Makumele ngihambe ngothatha ama-class ngifunda ukudesign. Then ngizoyenza kanjani? Still sike isikhathi enough for ukuthi wenze yonke leyo nto. Yeah, mhlambe. Kodwa into enginesiqiniseko sayo ukuthi anga-designers afike lethanda khona. Kodwa mase kuthiwa siphitshe. La ngizomkhombisa khona. Awusho indaba ungavelana ngoyinqaba nje vele yonke le. Bese ngithi ngikwenzelani lokho? Ngoba ubaba wakho is just setting you up for failure. Into engiyithandayo ke ukuthi angeke ngifeyile. Sithando sami cela ungilalela. Yeah. Vele uyiyeke lento. Bese uyithatha ngenhluzula. Vele sekuyiyakho. Futhi ngabe uwena uphethe ama projects amakhulu. Uwena ozobe CEO elandelayo vele. Uqinisile sithando sami. Umehluko nje ukuthi angeke ngikwenze ngalendlela osho ngayo. Futhi ngiyacela. Umzwile ubaba ukuthi utheni. Uthe thina samabhodela angakwazi kwenza lutho. Njengamanje ngifuna ukumkhombisa ukuthi mina ngiyindoda ekwazi ukuzimela. Into ekumele uyenze nje wena ukuthi uthembe mina.